Start your day. Gagasi FM. Yes, indeed, the best place to start your day. Even ngama holidays, sifuna ukuthi authority singayilose. Fanele singene ku-2024 si well equipped. Tulani Yeye Gumede, motivational speaker, nencwadi ezingu-14 zikhona zi-available. Ungayithenga ukuthi ke mhlawumbe uyafisa ukuthi ukhule. He deals with everything from loss to grief, how to deal with grief, success, business, you name it. All of it is here. Tulani, good morning and win today. I'm winning today and God is love on this beautiful day. Thank you, sir. Go ahead, my brother. What's happening on a Monday? And Merry Christmas. Hey, glory to Jesus. Glory to Jesus. That's it. He is the reason for this season. Yes. Ngiyakubona usonkele namhlanje ukuthi impela Full black. I wish nami ngakuthiwa ngiyaqoka ngo-11. Ngo-11 ngase ngibuza nje. Because that's the only time I think I celebrated till around that time, 11 and 12. Yes. And you always look forward to that. Ngobona ayina nje usuyazwa. sida mova liyabuka. Wangiqeda mfethu ngidriver ngeza la emsakazweni ngihleka le ndaba kaBaba DJ Vuma. Yes sir. I don't know. Siyabonga mfethu. Namhlanje Vuma mfethu ngine message ethi finish strong. Finish strong mfethu. I think mawuthi khona into umuntu ofana ibambe namhlanje ileka finish strong. Ngithemba ngenza ucwaningo Vuma kuthiwa mfethu khona i-challenge enokuba khona kulabo abagijimayo mfethu ukuthi baye bathikamezeke mase bezofika kwi-finish line. Kuthiwa abanye mfethu kuba ne-fatigue, kuba khona ukukhathala, kuba khona ukuthikamezeka nasemqondweni umuntu uma esezofika kwi-finish line and then bagcine bengaqedanga strong. Finish strong from uJanuary mfethu kuza kuNovember sibabonile abantu bene-level enkulu ye-discipline mfethu. Finish strong mfethu. Khona abantu abakwazi ukusave imali from uJanuary kuya kuNovember mfethu, but on the last day mfethu imali izohamba ngendlela engabonakalanga. Finish strong mfethu. Khona abantu mfethu abaze ba-diagnose odokotela mfethu ukuthi khona inhlobonhlobo zokudla kufana bangakwazi ukuzidla mfethu, yabona lento le. But on the last day mfethu they will disregard izinto abayitsheniwe mfethu and they will jeopardize their health. Finish strong. You managed to do it qala uJanuary kuze kufika uNovember, you can still do it. Finish strong. Abantu basebefika ngakwi-finish line mfethu bayakhathala baba nama-fatigue and then bachitha ne-system mfethu. Finish strong. Khona abantu mfethu abazo-indulge ey'ntweni mfethu ezobalimaza on this day olubaluleke kangaka. Finish strong mfethu. Khona ingane mfethu bengavunyelwa ukuthi zibe out emalento lena zingabe semakhaya ngabo 6 namhlanje zikuyoshaya ngo-12 mfethu ebusuku zingaziwa nokuthi zikuphi. Finish strong mfethu. Some of us mfethu sibadala sengaka mfethu we are struggling ey'ntweni wena Vuma mfethu esalimala kuzo sibancane mfethu sicabanga ukuthi mfethu we are having some fun and leyo fun mfethu yakwazi ukusibamba namhlanje siko 40 sibheke ko 50 umuntu uyabheka mfethu ukuthi ama addictions nenhlobonhlobo zama struggles ziphumaphi. You realize ukuthi ziphuma la ukuthi sagadwa from uJanuary kuya kuNovember kuthe mase kufika uDecember kwathiwa yeka nengane zibe nefun. Right now mfethu Vuma, if I were to share this respectfully, iningi labantu mfethu engibaziya babambeke inhlobonhlobeni zezidakamizwa nenhlobonhlobo zama addictions, whether pornography, whether mfethu yini, zonke lezo zinto mfethu abanye uba exposed ey'ntweni mhlambe abanye baze bathola ingane early. Why? Zonke lezi zinto kwakuthiwa no lekelana ingane, they are having some fun. Bezigadiwe throughout but kuthe makufika isikhathi where we needed to finish strong kwaxegiswa, you know. This day namhlanje kusuku olubaleka ngaka mfethu, let us help one another to finish strong. Khona abantu asebakhathele kufana sibahage mfethu sigijime nabo to the finish line because they are on the verge of losing hope mfethu. Enye insizwe engithanda kakhulu mfethu uma sesibheka nje umlando, igama lakhe kwakuFrederick Douglass yase-America. Le ndoda mfethu yayisigqila mfethu and waziwa kakhulu uFrederick Douglass ngokuthi waba involved kwi-abolishment of slavery. But one of the main things that uFrederick Douglass aziwa ngayo khona iquote ebalekile uthi it's easier to build strong children than to repair broken men. It is easier to raise strong children than to build it's easier to build strong children than to raise than to repair broken men. Okusho ukuthi kulula ukukhulisa ingane eziqotho kunokuthi silungise abantu asebephukile asebebadala. Yebo lento le iningi lethu Vuma silinyazwe izinto mfethu sasivumela ngoba sitshena ukuthi verse we are having some fun. Uma sithi siyabuka right now we are caught up in that mfethu. Asisakwazi ukuqashula amaketha ngalezo zinto.
most of those things mfethu mangibheka nabantu engikhule nabo beqala ngalolu suku kuthiwa yekani ingane zibe nefun and le fun iyona yakwazi ukusilimaza in years to come. Kuqala abanye bathi mfethu siyakwazi sonke lokhu to build a house it can take weeks, months and years, but to destroy it can take a single day. Yes. Sengiconclude mfethu khona istory engasizwa ngisamncane, I think I must have been 8 or 9. Kuthiwa khona sister about 3 abahamba bothe izinkuni. Oyedwa wabo wabona imbali enhle mfethu ehlathini yabo. Wasiyayithatha lembali wathi uyayikha kwanqamuka isandla, you know. Themba kunqamuka isandla mfethu wasifihla isandla sakhe lesi sinqamukile, wasebiza omunye ungane wakhe wathi unganambuka lembali inhle kanjani sengiyikhile yama ukhe yakho, you know. Wathi uyayikha lo wesibili naye kwanqamuka isandla wasethi ke nambuka sinqamukile sami but ngicela singamtsheni lo wesithathu asifihleni izandla zethu simtshene na ukuthi akahamba yoyikha lembali. The third one as well naye wayikha babuyele ekhaya bonke bengenazo izandla. Why? Because at times mfethu we don't want to share our experiences ukuthi we are damaged because of ABC. Exactly, let's share our things. Kwesinye isikhathi vuma siyasaba ukushare ngoba sitshela ukuthi why uthulane ezoyitshena ukuthi ushare